and umhlaba uba solid towards you mfethu, become a liquid wena. Yabo phambana nesimo ukuze uphambane nesimo ada kuzoshintsha isimo noma kuzoshintsha wena. Isikhathi esiningi mfethu thina sifuna ukufana naso isimo sinima ngabe siba solid siba hard nami ngifuna uba hard. Isimo mesiba hard mfethu angibe soft mina mfethu. Ngiye ngabuka nasi story esifishane bese ngiye ngabuka izingane ezilahlekelwe ibhola lazo. Ingane emeyilahlekelwe ibhola lapho seke emgodini mfethu. Meliphoseke emgodini ibhola mfethu kanti kuzolekhe kunethi imvula nje kancane kancane lo mgodi ujulile mfethu kodwa imvula ilekhe inethile izingane ziyakhala bethi awukuyaphela ngebhola lethu hayi kanti ibhola lelikhuphuka nje kancane iyanetha imvula ibhola liyakhuphuka mfethu iyangena imvula emgodini ibhola liyakhuphuka mfethu iyangena imvula emgodini ibhola liyakhuphuka izingane azilale ebusuku sine stress ngenxa yebhola. Kanti ibhola mfethu lishintsha ama level mfethu. Ngikhuluma nomuntu namhlanje ongalala ebusuku one stress. Kanti impilo yakhe ngale ngaphansi ishintsha ama level mfethu. Liyakhuphuka ibhola mfethu. Ngikhuluma ngomuntu okhalayo mfethu, ozakhala mfethu athi inyembezi zami angazi ziyophendulwa nini. Hayi kanti siyakhuphuka isimo. Hayi mfethu, ngikhuluma ngomuntu abamshayayo njengamanje. Abantu abamhlebayo zonke izinsuku kanti siyakhuphuka isimo. Angani uma ngizwa ngikhathaza mfethu ngikhuluma ngomuntu mfethu abamrejecta nasemsebenzini athe ngena mfethu afise ngathi angayivalele office angingangena imuntu office yakhe ngoba ongenayo uzobuka isimo sakhe kanti ibhola lelikhuphukile mfethu ziyangena imvula liyakhuphuka ibhola yabona kukwenzeka konke bayashiya abantu liyakhuphuka.